Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ukhalelwe ngamasongo kaSigonyela umnikazi wespaza wongokufika waseSomalia emva kokubanjwa eCape Town endaweni yaseMfuleni edayisela abantu amasoseji akhandwe ngokudla kwezinja. Nginibingelele ngiphinde nginamukele izindabeni zezwe Demeti igama lami ngusibonga konke wakandwando Mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Bamangale kakhulu abantu eziguleni zokuxhumana bakushayela ihlombe umsebenzi wamaphoyisa ukubopha lo owakufika waseSomalia onespaza odayisela abantu amasoseji akhandwe ngokudla kwezinja. Lokhu kuze emva komkhankaso ophunyiwe ezindaweni ezahlukahlukene ukuchecka ukudla okusezitoro zabantu bokufika, njengoba kulokhu kubhilide ukufa kwezingane emva kokuthenga ukudla okudayiswa ezitoro zabo ukufika. Amaphoyisa ke abesemshaqa lo owesilisa wakhalelwa ngamasongo ukaSigonyela. Abantu babe nokuphawula okwahlukahlukene khona lapha eziguleni zokuxhumana ngalo loludaba. Thandazile Chichitha uthe ngihlezi ngisho ukuthi into ebulalayo ngiyibonile namakati nje siyawadla kulabo swine abanuka kabi. uSipho Ngcobo uthe iSouth Africa iyahlaselwa kodwa abaholi bayo abakuboni lokho, balibele ukuthi kusazophenywa ikusasa lezwe lise ingcupheni uma kunje. Usizwe Ntini uthe mhlawumbe ingakho nje iningi lase Cape Town lingenawo amazinyo angaphambili akhishwa ilokudla kwezinja. uNtombi Zamadlaba uthe ingakho nje kuyiphoyisa yonke indawo la koJohannesburg bayaxoshwa akudlalwa nabo manje. Bafethu maningi ama-comment nami ngizofisa ukuzwa uvo lakho khona lapha kwi-comment section ngalo lolu daba olushaqise abaningi esiguleni zokuxhumana.